feet for just a moment and give God a big hand of praise in the name of Jesus. Just worship Him tonight. He is worthy to receive glory. He deserves all the best. Just worship Him, glorify Him, magnify Him, exalt Him. He is the King of Kings. He is the living God. He is the mighty God. He is the same yesterday, today, and forever. He is God who will never change. Just give Him praise tonight in the name of Jesus. Paul and Silas were bound. They were put in prison, but the Bible says in the middle of the night they worshiped the Lord and they praised the Lord, and the doors were opened in the name of Jesus. When the praises goes up, His presence comes down in the name of Jesus. Akumnikezela udumo uNkulunkulu nakusihlwa, shaya izandla ubonke nakusihlwa egameni lika Jesu Kristu Inkosi yethu. Thandaza ukubonke. Just love Him tonight in the name of Jesus. Just praise Him tonight. Glorify Him in the name of Jesus. Ngegama likaJesu ufanele ukudunyiswa, ufanele ukuphakanyiswa, ufanele ukwenziwa mkhulu in the name of Jesus. In the name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga Moya Ingcwele. We thank you, Lord Jesus. We thank you, Master. We thank you, Father, for your presence tonight in this place. In your presence there is fullness of joy. In your presence there is deliverance. In your presence there is power. Take control, my Lord, tonight. In Jesus' mighty name. We may get seated in the presence of the living God. Once more, let us give Charisma a big hand of praise in the name of Jesus. Thank you, Charisma. God bless you. She is a worshiper. And she is also evangelist. She can preach. Let us give her a big hand of praise in the name of Jesus. I believe that before the end of this revival, she will come back again. Do we still need her? I will never tell you when she's coming back or who will be here, who will be in this revival. Just come expecting. Every day when you come to this revival, just come expecting. Open your heart before the Lord. I will never tell you when, because Sipho Makhabane is coming, Shemwe Mshaba is still coming, and many more gospel artists are still coming here. So always when you come to the revival, just come expecting. Just say to your neighbor, just come expecting. She will come back before the end of this revival in the name of Jesus. Without any waste of time, let us go straight to the word of God. Just give me only 20 minutes, I will be finished in the name of Jesus. Just open with me in the book of Exodus chapter 12. We are just going to read only one verse, verse number 13. Exodus chapter 12. Sifunde just only verse number 13. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. In the name of Jesus, we bless your holy name. I will magnify. Just only verse number 13. Masiza endleleni imoto yavele ya overheater. Yavele ya stuck imoto. Bakosa baphinde bangidonse bangibuyisele emuva ngithathe enye ngizela. Ngabona ukuthi amadimoni akwatile. uSathane wase Sprayed View usenkingeni. Egameni lika Jesu. Imoto ivele istake nje yinji overheat ungazi ukwenze njani. Ngabona ukuthi amadimoni akwatile. uSathane walendawo nabathakathi balendawo basenkingeni. Egameni lika sesifikile egameni lika Jesu. Tell umakhelwane ithi makhe tonight is your night. Thank you, Jesus. For your miracle. Now the blood shall be a sign for you on the houses where you are. And when I see the blood, I will pass over you, and the plague shall not be on you to destroy you when I strike the land of Egypt. Funda ngelinye ilimi egama lenkosi. Igazi liyakuba luphawu lwenu ezindlini. Lapho nikhona, nanxa ngibona igazi ngiyakudlula kini.
ningehlelwa isifo sokunibhubhisa lapho ngibulala izwe laseGibhithe. Igazi liza kuba uphawu ezindlini zenu. Uthi uNkulunkulu uma ingelosi yokufa izobhubhisa izobulala amazibulo eGibhithe. Uma ifika ithola kunegazi einsikeni zomnyango izondlula angeke behlele ubuhlungu kulelo khaya. Kodwa uma ingelosi yokufa ifika ithola igazi lingekho lithi iBhayibheli kuzokufa izibulo kulelo khaya. Abantwana bakwaIsrayeli kade bethunjiwe bayizigqila ezweni laseGibhithe, baphila impilo abangathanda ukuyiphila eGibhithe, benza imisebenzi abangathanda ukuyenza eGibhithe. Kodwa kunento engiyithandayo elithi iBhayibheli, the more uFaro ebagqilaza, the more uFaro ebavubisa izitina ethu benzisa umsebenzi onzima, lithi iBhayibheli the more baba izidlakela, the more baba ngama giant, because uSathane udom. Uma uSathane ethu uyagqilaza, uma uSathane ethu kushaya ngenhlupheko, akazi ukuthi uyakutraina ukwenza ukuthi ube giant, ukwenza ukuthi ube isidlakela. In the name of Jesus. With the Bible, the more they were persecuted, the more they increase. The more beqindezelwa, the more banta, the more baba isidlakela. In the name of Jesus. Maybe you are here tonight, you are going through persecution, but I'm here to tell you that increase is coming to your life. Just say to your neighbor, increase is coming to your life. Increase is coming to your finances. If you believe, shout amen. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathumela uMoses. Kunento engiyithandayo, uNkulunkulu ubuza uMoses, uthi Moses uphetheni ngesandla sakho. Uthi uMoses ngiphethe induku. Uthi uJehova thatha le nduku uyiphonsele phansi. Lithi iBhayibheli makayiphonsa phansi le nduku yaphenduka inyoka. Basayibamba ngomsila yaphinda phenduka induku. Wayongena ezweni laseGibhithe. Lithi iBhayibheli makafika eGibhithe, uMoses wayiphonsa induku yakhe. Wathi makayiphonsa phansi yaphenduka inyoka. uFaro wathi izinto ezincane lezi, mina nginezanusi nginezangoma nginezinyanga zami singakwenza lokhu. Wasibiza izinyanga zakhe, wabiza nezangoma zakhe, safika naso saphonsa induku zaso phansi. Lithi iBhayibheli zonke saphenduka inyoka. Kodwa isimangaliso induku kaMoses, lithi iBhayibheli yasigwinya zonke. Induku kaMoses yasigwinya zonke kama siphethe insimbi ehlezinye. That is why thina sinankinga noma kungamenyezelwa kwathiwa inkolo siyalingana, kwathi yonke into esiyaziyo inkolo asilingani. Ivangeli kaJesu linamandla, ivangeli kaJesu linsimbi ehlezinye. Somo sibona silapha eSprightView sizophonsa insimbi ngamagayisa phansi, sizophonsa insimbi ehlezinye phansi. Uzoyibona insimbi ehlezinye idla isangoma, idla inyanga, idla devil worshipper, idla hallelujah. Tshela makhelwane linamandla leli vangeli. Njengoba kwakhiwa istadium nje kuthiwa zakhelwa ibholo, ayikhona bayaprofeta, kukhona into ezokwenzeka eSouth Africa. Isokha izodlala for only 1 month noma 2 months. Makusuka lapho kuyongena abafana basezulwini in the name of Jesus. Ayeye Satan, ayeye. Ayeye madimon, ayeye.
singena lapho okuthiwa kungenwa khona, siphuma lapho okuthiwa kuphunywa khona. Kamasambi sodwa, samba nengahlangahla, samba nomafohlosa, samba nekakaramba, samba nekutana, samba noJesu, shayela isandla uJesu kusile. UNkulunkulu eyokhulula abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe, simbone ethumela uMoses. Uma ubheka leli gama elithi Moses, linama alphabet awu-5, MOSES. uJehova uthumela ama alphabet awu-5 ukuyokhulula abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. uNkulunkulu uthumela ama alphabet awu-5 ukuzokhulula mina nawe esonweni. Ameli igama elithi Jesus, JESUS. Shout Jesus. Imiracle yokuqala uMoses ayenza, kala nisheke le sound egameni lenkosi. Imiracle yokuqala uMoses ayenza, lithi iBhayibheli, waphendula amanzi igazi. Imiracle yokuqala uJesu ayenza, lithi iBhayibheli, waphendula amanzi aba yiwayini elimnandi. Imiracle yokugcina uMoses ayenza, lasifunda khona, lithi iBhayibheli, kwafa amazibulo. Imiracle yokugcina uJesu ayenza, wavusa ifirstborn kwabafileyo. Kuyafana nezulu kithi. Uthi uNkulunkulu kuMoses, thabathani undlu elingena siqi, nilithathe ezimvini, nenze sure ukuthi alina siqi. Uma iwudle lakhulula abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe, lahlolwa latholwa lingena siqi. Newudle likhulula mina nawe esonweni, lahlolwa. Igama lale wundlu nguJesu. Athi ngelinye ilanga uJohane ebhabhadisa, makathi uyambona uJesu nangu uyeza, uthi nali wundlu elisusa zonke izono zeswe. Athi uIsaya makakhuluma ngaye, uthi uJesu wayekade afana nemvu phambi kwabagundi bayo. Lathathwa ezimvini, lahlolwa, noJesu wahlolwa. uPilatu wase wageza izandla, wathi mina ngithola icala kulomuntu, wathi mina ngithola isono kulomuntu. Ake shayeleni uJesu izandla nakusini. Uthi uNkulunkulu, uthathani igazi nibe senilibhenqa ey'nsikeni zomnyango. Uma ngibona igazi ngizondlula. When I see the blood, I will pass over you. Akhona amandla egazini likaJesu, ikhona imfihlakalo egazini likaJesu. Uzumakhelwane, ngabe igazi likhona empilweni yakho? Ngabe igazi likaJesu likhona ekhala kakho? Yabona lithi iBhayibheli, uma uhlaba isilwane, mawufunda incwadi kaLeviticus, lithi uma uhlaba isilwane, make sure ukuthi igazi lesilwane alidliwa, because umphefumulo lesilwane usegazini. Ngamanye amagama, uma udla igazi lesilwane, udla umphefumulo lesilwane. Uma uhlaba isilwane, noma yimvu, noma inkomo, noma imbuzi, noma yini, but make sure ukuthi igazi liye emhlabathini. Ungadla inyama kuphela, kodwa igazi ungalidli, because umphefumulo wesilwane usegazini laso. Ngengathi ngiyabukela ngelinye ilanga, ngibona abanye bayahlabelela, sengibona abanye baguqa phansi. Mangibabona behlabelela njalo, amathwasana khona aguqa phansi. Ngibona besa nembuzi bayihudula.
ibathe iyakhala imbuzi, ibathe me angisazi izono zakho me, bayihudula imbuzi beza nayo. Ithi ngifuna ukubona ukuthi le mbuzi bayimukisa kuphi. Bafika bayiletha kulona oguqe phansi, bathatha inyawo zakhona zangaphambili basibeke emahlombe wakhe. Mangisathi ngisabhekile njalo ngibona omunye uza nomkhonto. Umefika uyayigwaza lembuzi entanyeni, umeyigwaza igazi liyaphuma, lona oguqe phansi ukhamisile, igazi uyaliphuza elinye liyamthela. Ngathi uma ngibabheka labantu ngabona ukuthi abayazi imfihlakalo yegazi. Lithi iBhayibheli umphefumulo wesilwane usegazini. Uma uhlaba isilwane igazi liye emhlabathini. Uthe makaqeda ukuphuza leli gazi, ngathi ngiyambheka lona kade aphuza leli gazi, ngamuzwa ngendlela abhodla ngayo, hey hey, ngase ngiyabona ukuthi akasese yedwa, sekuhuye plus imbuzi, sekuhuye plus umphefumulo wesilwane. Uthola abaprofeti bekuhlabisa inqhude, bakuphuzisa igazi, bakudlisa ingilana namathumba alihlaza. Makaqeda umprofeti athathe lenyama ayoshaya ibrayi ekhaya. Wena mawuqeda lapho sewunomphefumulo wesilwane, sesikubona noma ugida hey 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 thay thay thay, ukuthi awusese wedwa, sekuhuwe plus ikhude, sekuhuwe plus imbuzi. In the name of Jesus, ngiyawuyala umoya weyilwane ngegama likaJesu uphume phakathi kwakho. Moya wembuzi, moya baphansi, moya mahlosi, get out in Jesus' name. Robo shaka rabayende. Sisathandaza uthi uNkulunkulu thathani igazi nibe senilibhenqa ensikeni. Kuzothi uma ingelosi yokufa izobulala, ithola kunegazi izondlula. Uma amadimoni ehlasele ebusuku eSprayview, ehlasele eCatoras, uma efika ekhaya lakho athola kunegazi likaJesu, amadimoni ayandlula. Uma bathakathi behlasele ebusuku bengena imisi nemisi, uma befika ekhaya lakho bathola kunegazi likaJesu, abathakathi bayandlula. Because there is power in the blood of, I say there is power in the blood of, salvation in the blood of, healing in the blood of. Umotikolosh behlasele ebusuku bengena emizini bekhama abantu, kodwa mabafika ekhaya lakho bathola kunegazi likaJesu, otikoloshi bayadlula, bayamemeza, bayasha. Abanye abasenamazinyo banamagwegwe bathi siyasa, bathi siyasa, because there is power in the blood of. Kwathi omunye ehlushwa utikoloshi, bathi yabona nje umuhlushwa utikoloshi, bathi utikoloshi usaba usawoti. Utikoloshi akasaba usawoti, kodwa usaba the blood of Jesus. Usawoti ice cream yotikoloshi. Umefika utikoloshi ethola usawoti, ulanda nabazukulu nabangani bakhe athi wozani nayi ice cream. Omunye bathi utikoloshi usaba iBhayibheli, akasaba iBhayibheli utikoloshi, kodwa usaba the blood of Jesus. Uzokhamula ukuqamela iBhayibheli, but thatha the blood. Abanye bathi utikoloshi usaba iOkap. Niyawazi lo meso kuthiwa iOkap, umeso wabotsotsi bakudala. Ngathi mina uma ungaqabeli iOkap, utikoloshi uzoyithatha le OKap akubhoboze ngayo. Utikoloshi akasabi le intambo oyibophile. Beka umakhelwane makabophi intambo zambona. Abanye ziyehla ziyanyuka ama safety belt ama cable. Ethi iBhayibheli okuboshwe emhlabeni nasemazulwini kuboshiwe. Umbone ehamba umuntu wenkosi uthi uboshiwe ngama cable.
Sawasamnyama because bageza ngawo. Uyabona lama cable la. Abanye babiza ukuthi osesh. Abanye babiza ukuthi olinda. Uyabona leli gama elithi linda. Shuthi mawuhlusha utiko lo show yi1. Ubophu linda. Kusho ukuthi linda another one is coming. Uma uphethwe icancer ubophu linda. Kusho ukuthi linda ne high blood ne sugar diabetes tiyesa. Kuthi noma izifo sidlula masibona lo linda sithi silindiwe. That is why ugula lokubopho linda awulala lokubopho linda. Thatha lezinto uyilahlelele. Take the blood of Jesus. Ngathi ngisemvuselweni kwenye indawo ngikhulekela omunye usesi bambopha irope nje intambo egreen nobubovu akasakwazi nokushuna inwele ubophe le ntambo. Ngiyabuza ngithi uyibophelele le ntambo. Uthi ngiphethwe ikhanda elingapholi. Ngithi manje nje uma ubophe le ntambo le selipholile leli khanda. Uthi alikapholi lokulingiphethe. Ngithi manje le ntambo uyibopheleni because manje nalo lisakuphethe. Uthi le ntambo bathe mangayikhumula ngizofa. Ngithi mina thatha le ntambo uyibeke phansi ngokubeka izandla. Uyayikhipha le ntambo nginibeka izandla ngegama lika Jesu. Mangiqeda ukumbeka ngithi liphi ikhanda uyalinyakazisa uthi angisezwa lutho. Ngithi uJesu ukuphilisile. Manje makahamba ufuna ukuthatha le ntambo ahambe nayo. Ngithi mina uyisaphi lesesh. Uthi mfundisi ngenzela ukuthi ebusuku malibuya ngiyifake masinyane. Ngithi lithi iBhayibheli if the Son of Man set you free you shall be free indeed. Mama demon ehlasela athola kunegazi namhlanje sizothandaza. Yabona umoya ngcwele uthe namhlanje sizoshanyela eSpiritView. Sizoshanyela eCatoras. Because siyothumela igazi lika Jesu emakhaya. Siyothumela igazi lika Jesu eitradini. Ake siphakameni ngezethu inyawo in the name of Jesus. Get ready manje because sizothandaza. Siyofafaza igazi lika Jesu. Silithumele emakhaya. Silithumele emsebenzini la sisebenza khona. Uyabona uma uthola indoda ehloniphekile, indoda efundile nama masters nama degrees, uyibona isuka iya kwamamsebelezi. Umamsebelezi ongena nesitifiketi sase crash. Abe bizolo ke ipeyita athi ntate brugo fats. Abathelo baba awusahluwana athi ntate awubatla uphila brugo fats. Athi makaqeda ukumpeyita aqeda ukumfutha eloke nama degrees eloke nama masters makaqeda amnikezela amanzi athi lamanzi wesiwasho uyoqhela ngawe emzini wakho. Uthola indoda ehloniphekile iphethe umshanyelo iphethe ivascom izungeza umuzi wayo ifafaza amanzi ewathatha emntwini ithi qinisa umuzi wayo nathi esikholwayo amandla segazini lika Jesu singabi namahloni singasabi ukungena esindlini zethu sifafaze the blood of Jesus. Ungabi namahloni ukuzungeza umuzi wakho nama abantu bekubhekile ufafaze ukhele ubethele ngegazi lika Jesu waseNazaretha linamandla igazi lika Jesu. Uyabona lapho sebenza khona uthi noma ufika uthola abathakathi befafaza imithi yabo bathi bayaxwephela wena mawufika ungatataseli ngoba uhamba nengahlangahla ufika ufafaze the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Uzobola kuphuphe imithi yabathakathi because there is power in the blood of, I say there is power in the blood of. Mfundisi umsizwe yathi noma ugeza uthi sewathelile amanzi ebhavini uthi lamanzi ngiyawaguqula aba igazi lika Jesu.
Robo shakarabaya. Uthi noma ugeza uthi ngigeza ngegazi lika Jesu. Kusuka isinyama, kusuka isiqalekiso. Noma ungeke uzubone wena, kodwa amadimoni azobona. Uzothi uyofola uyofuna umsebenzi, bazokhetha phakathi kwabantu kuze kubuza abantu bathi uthake kuphi. Batshela ukuthi uma abantu bathaka kwaMhlaba uyalingana, mina ngithake kwaZulu liyalingana. Athi umhlabeleli khona inyanga enkulu, igama layo nguJesu Kristu waseNazaretha. uJesu inyanga engaphathi isikhwama, engaphathi ishoba, ake simshayeleni isandla nakusihlwa. Ubona manje sothandaza. Ake wenze nje isandla sakho. Siyokha igazi lika Jesu. Abanye kubaleka izifo manje. Noroboshika rabayenda. Abanye kubaleka izifo zeminyaka. Abanye kuyobaleka iqalekiso ezakhulunywa phezukwabo. Igazi lika Jesu lenamandla. And it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. Wonderful blood that gives me strength from day to day, it will never lose. Lisesenamandla igazi lika Jesu. Ngabe usaba novalo wena ongalala ebusuku uzolala from tonight. Akusayi kuphinde kusondele tikolosha empilweni yakho. Akusayi kuphinde kusondele emkhove empilweni yakho. Akusayi kuphinde kusondele impundulo empilweni yakho. Akuna satanisti eliyosondela emzini wakho, eliyosondela ey'ganeni zakho, eliyosondela in the name of Jesus. Robo shaka rabayenda. Satana kasondeli lapho khona igazi lika Jesu. Amadimoni awasondeli lapho khona igazi lika Jesu. Let's pray view sonke sisifihla egazini lika Jesu. Ikhathorasi yonke sifihla egazini lika Jesu. Imithi yabathakathi iyabola, iyaphupha in the name of Jesus. Lesifo osizwayo emzimbeni wakho, ngithi mina kusukela manje awusayi kuphinda usizwa. Mawukholwa ithi amen. Siyofafaza igazi. Oh, yazi ulithumele phezu kweingane zakho, ulithumele phezu komyeni wakho, ulithumele estradeni sakho. Hey, usathana wale ndawo usenkingeni. Ngegama lika Jesu. Noma ufike ekhaya ungabi namahloni, ufike ufafaze the blood. Yazi ukoyigeze ngalo igazi lika Jesu. Uthi impilo yami ngigeza ngegazi lika Jesu. Uko ungena emfuleni wegazi, athi umhlabelele eGolgotha khona umthombo wegazi. Kade bengazi uma babethela uJesu ukuthi makwehla igazi kuvuleka umthombo. Kunendoda uNahamani eyangena emfuleni iJordani, yaphuma ihlambulukile, isikhumba sakhe sifana nesikhumba sengane. Kodwa khona umfula, khona umthombo wegazi ungangena kuwo namhlanje. Your life will never be the same.
There is something better than bulletproof. That's blood-proof. Because bulletproof is okuvikela esifubeni mabakudubula ekhanda inhlamvu yangena mabakudubula enyaweni inhlamvu yangena kodwa bloodproof igazi lika Jesu linamandla okukuvikela from the top of your head to the soles of your feet. There is something better than butler-proof. Amadimoni angena ekhala kakho kunama butler-proof. Kodwa igazi lika Jesu linamandla okukuvikela, livikele ngisho nabakhelwane bakho nabathakathi kube nzima ukudlula estradeni sakakho. Ngeye gazi ngeye mazi hey Madisa Keye kasi Keye masi Keye masi Hey ma. Thank you, Jesus. Keye kasi Keye masi Keye masi Hey ma Manjisa. Thank you, Jesus. Wonke umuntu osethendeni makathandaze ufafaza igazi lika Jesu ubheke ningizimu entshonalanga empumalanga. Begin to pray in the name of Jesus and sprinkle the blood of Jesus. Spread the blood of Jesus. Send the blood of Jesus upon your family, upon your children. Send the blood of Jesus. Thumela igazi lika Jesu. Thumela igazi lika Jesu. Thumela igazi lika Jesu. Eitradeni sase spread view. Sifafaza the blood of Jesus. Piswemizi yase spread view. Sifafaza igazi lika Jesu. Spread view sonke siyasifihla egazini lika Jesu. Ikhathorasi yonke siyayifihla egazini lika Jesu waseNazaretha. Emakhaya ey'nganeni zethu sifafaza igazi lika Jesu. Emndenini yethu sifafaza igazi lika Jesu. Phakathi kwaleli thente phiswa ilona iloyo sifafaza igazi lika Jesu waseNazaretha. Phiswa ihlalo sifafaza igazi lika Jesu. Sathani namadimoni wakho, you get out. Phiswa lemizimba siyakushisa ngegama nangegazi lika Jesu. Kufa, cancer, high blood, AIDS, get out, get out, get out. The blood of Jesus is against you. The blood of the Lamb is against you. Get out. Get come lika Jesu. Get come lika Jesu. The blood of Jesus. Sikarabayana rabasiala makota. Ikansele gachaso. Liabakulula. Ikansele gachaso. Liabasindisa. Liasindisa. Lihlisa goma. Lihlabathakati. Ikasi. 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 Rekekebo sandaya. Rekekebe senterebeyanda. Rekekebe sinderebebe sandia. Rekekebe sandarababo sandaya. The blood. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Amadevil worshippers ayasha. Abathakathi bayasha. In the name of Jesus and the blood. In the name of Jesus and the blood. Yeah, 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 yeah. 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 Yeah, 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 yeah. Ba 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 shaka. Ba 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 yene. Riba ba ba yekebos. My God, my Redeemer, my Master, Alpha and Omega, the blood of Jesus. Shakabo Sandai, Shakabo Yende, Ribaba Sekerebo Sandai. Uphilile shaya izandla ubonke, ukhululiwe shaya izandla ubonke. You are free ngegama lika Jesu. Uphilisiwe, ukhululiwe, shaya izandla, mnikezela uNkulunkulu udumo. Wena ongalala uzolala kusukela namhlanje in the name of Jesus. Amadimoni ashile, izifo zishile,